Makhosi amakhulu-ke, ndawo zinhlonhlo, ndawo ezingonyama. Ngiyakhuleka-ke emakhosini amakhulu, ngiyakhuleka kuzona iy'ndlondlo ezikhona zonke emhlabeni. Ngikhuleka kuzona iy'ngane zethu zikhona zizonke ziphelele. Ngizothi-ake ngiqhubeke nje la nesihloko la samaphupho, ukuchaza amaphupho. Ngizodela ngiwachaza nje kancane kancane. Angazi ukuze kufike ubani ukuthi angifuni ukuthanda isikhathi eside, idatha nebhetri wonke into iyahla. Uploada nje. Ngizocela-ke la ukuthi before ngiqale ngiqhubeke nalesi sigaba samaphupho. Kunento la ngizothanda ukuthi nje niyenze uyibheke. La ku-YouTube channel yami kune-part lapha ezansi enebhathini elibomvu noma indawo ebhalwe ubomvu ibhalwe subscribe. Bhale nje uyithinte ishintshe ibe grey if uqala nje ukubona lo buso lobu. Ukubona umkhulu wasemakhosini. Igama-ke mina umkhulu wasemakhosini ngokuzalwa ngiqanjwa uBhekane, insizwa engizalayo ubaba uNqabathu uBhekane. Ngokwantolo isibongo ngizalwa uMamthethwa. La ngizocela la ke sibambe la emaphusheni. Kukhona into okufanele uyinake ephusheni lakho. Kunephupho la cishe kade ngikhuluma nomunye ngimphendula nje kancane, kodwa ngizocela ukuthi ke sibheke la. Uma ngabe uphupha izinja, uwumuntu wemoya noma wathiwa futhi awusona umuntu wemoya, ukwazi ukuthi inja according to i-behavior esuke ikhona esuke ibheka kwena. Uma ngabe uphupha inja usuke uphupha isidalwa somuntu kwesinye isikhathi. Omunye uyazazi ayifile leyo nto azabonda. Umuntu ongase kwesinye isikhathi uzowuphupha ezikuhupha noma uphuphe kukhona into ezisho. Omunye uthola ukuthi uphupha uzizwe uyakhuluma nayo kodwa manje kwesinye isikhathi angayizwa. Kwesinye isikhathi i-keep message kodwa manje abe nokudideka nje ngawo ukuthi why kodwa ngaze ngaphupha inja ikhuluma yakhulumisa komuntu wakithi ongasekho. Ayibambe la. Izinja one kusuke kuyizidalwa ezingagezekile ezidinga ukuhlanjululwa zigezwe kunendlela ke suke igezwa ngayo. Isikhathi esiningi kusuke kusebenza ubulawu nokunye okusuke kulena. Ungashona kumuntu osuke ngumelaphi uyochazisela kahle ukuthi isidalwa ungasigeza kanjani. Noma uze kimi mina ngikunikeze information ngizokutshela ukuthi lawo muntu udinga ukuthi ungamgeza kanjani. Bese sibhekana nokuthi ngadepend mhlasimbe umuntu nemoya, mhlasimbe kuyenzeka ukuthola ukuthi umuntu nje owangabe wayefana nami elapha abantu ephilisa abantu noma ubaphilisa ngokukholwa noma kanjani. Ngizocela ningamind umsindo ozwakalayo la ngaphandle ukuthi ngiphuthumele video nami ishaya ngisheshisa. Lana kungenzeka ukuthi umuntu kwawumuntu mhlasimbe wayephiwe nesiphiwo sokusebenza abantu noma uthola ukuthi omunye umuntu wafa kufanele ngabe wasamukela isiphiwo sakhe kodwa wangabe esakwenza lokho. Kodwa ke ngila ekuthenini uma uphuphe inja kusuke kwenzeka ukuthi leyo sidalwa suke isidalwa esingekho kahle. Ungayiphupha ziningi kusuke kuyibutho labantu bakini kodwa manje abahlambulukile badinga ukuhlanjululwa. Ngoba ave kubalekile ukuthi uma ngabe sivele kanjalo isidalwa kusuke kuyinhlanhla enhle kakhulu ngoba suke sikutshengisa isuke sikutshengisa ukuthi no yazi ukuthini kukhona into engifuna ukuthi uyizwe kodwa manje akukho la angikwazi ukusondela noma kuwena. Kwesinye isikhathi kuyaye kwenze ukuthi uthole ukuthi kusuke kwenza ukuthi leso sidalwa singcoliswe ngesimo esithize. Mhlasimbe kwathinta kumsamo, kwathinta umuntu orong emsamo noma kwaba khona umuntu waganga ngomsamo wakini kodwa manje ngenxa ukuthi sinamandla sikwazile ukuthi siphunyuke bese siza kuwe sifike sikutshela indaba sikukhulekele sikutshela ukuthi hayi khona into nje noma kuthiwa mhlasimbe ke ayikhulumanga kodwa kukhona le message ozoyibona kulo mbono osuke utshengiswa ephusheni lakho okuyiwona othi oyobe ukutshengisa ukuthi okay move ukubhekisisa kahle uhlaziya ucabanga nawe ngengqondo yakho noma uye kumuntu obonayo oyophinda kubhekela zakubhekele nangoluka moya noma okwazi ukuchaza amaphupho. Uyokwazi ukuthi akwenzele lento noma akuchazisele ukuthi okay lo muntu njobe kanje ngithathe la umbeke la umlungisele lokhu nalokhu. One, secondly, okwesibili, once waphupha inyoka mhlasimbe abanye abantu ngiyayizwa khona umuntu otshela ukuthi uphupha uMamlambo. Mina I cannot know uMamlambo unless ngiyubonile ephusheni nje angazi ukuthi ngawuhlukanisa kanjani kodwa I think
leyo nto kuyindlela nawe osukuyibonile uyifilile, ngoba yonke into yami ngiyenza ngomoya uma ngimenzela umuntu. So according to ngamehla ami, angaze ngize ngithi ngambona live ngamehla, kodwa-ke ngila uma umbonile wambonisisa ngale ndlela wathi awuyayazi wena le nto ayinyoka yabathakathi, yenza njena-ke ngane kwethu. Kusuthi kosuke khona umuntu, it's either depend indlela osuke uphuphe ngayo. Uyabona khona umuntu wakini mhlasimbe oganga ngale ndlela omsebenzisayo, noma ukhona na isitha esikuthumelela noma sikubhekele ngayo. Luckily lo muntu bentshele uze wathi yena uphuphe isidalwa noma isalukazi sakhe sihleli phekwaye lo mamlambo, kodwa manje usekuhlela waphi ungathi uthi umphose kakhulukazi olwana. So kusho ukuthi isidalwa siyamtshengisa lezi idalwa zakhe, yamtshengisa lezi ey'hlini ezikwazi ukuyilwa impi yakhe ezisamsizayo. Lokho-ke kusuke kunokukhanya-ke okuthize okwenza ukuthi-ke sukuma ulungise izinto while kusenesikhathi. Amaphupho anjena kusuka amaphupho asuke ebucayi, asuke edinga wena isidalwa sisuke sisakhala, impi sisuke siyibambe ngamandla, sithi awumntana yethu sukuma usilekelele, ngoba azikwazi ukwenza i-connection right nawe, noma azikwazi ukuconnecta clear nawe. So the best way ezikwazi ukuthi zifike kuma sesifike zafika ngephupho zakutshengisa. Yabona la maphupho so ngamaphupho asuke eyinkinga kakhulu empilweni, ofanele uwenze sure ukuthi uyawasukumela. I will pray nje ukuthi ube nenhlahla ukuthi uthole umuntu osuke ekwazi ngempela ukuyenza, nosuku osuke ekwazi ukuyelapha leyo nto, asuke umuntu bese-ke uyakulungisela nolwazi, kodwa uqala ucollecte ulwazi, uhlale phansi ulalele nesidala sakho. Isidala ave kubalekile ukuthi ulalele isidala sakhe osuke umhamba umuntu angizugxila futhi kakhulu lapho, kodwa fanele ukwazi ukulalela isidala sakho esikuwe. Uma ngabe uhambile ngisho kumuntu, there is something uyifila, kukhona leli page eliyakwambuleleka kuwena, usaxoxa usakhuluma nawe, usaqala uyakubhulela ukwenza ini, kukhona le nkungu nale connection nalento oyayizwe wawungayiqondi kahle. Hlala phansi uthi mufike ekhaya idala ziveze engikhuluma, kodwa kuyashiyana kuma ngabe nezidala zakini noma nedlozi kukhona ukuthwinyeka ukutheni, kuyawuhamba bese uphaphalaza nje uthole namavukane abelaphi. Angikho-ke kodwa lapho ngisekuthenini-ke bese silandela nangento esuke kanje. Nasekuphupheni uma ngabe uzophupha, ake ngithi uboniswa umuntu noma uyaphupha, wenza uphupha noma ukuboniswa, sazoke sichaze nayo lento ngelinye ilanga ukuthi iphupho nokuboniswa kusuke kuyinto enjani, ngelinye lamalanga. Right now-ke ngani zakwethu bengizocela nokuthi ngithanda ukudlulisa nje lo myalezo omncane nje ukuthi ake ngiphuthume kule ndawana, ngoba kahle kahle bengekho official video ukuthi ngifuna ukuthi ngiveze. Sengiphuthuma nje just ukudlulisa ulwazi, thola ukuthi nabanye abanenkinga efana nalo muntu ukuthi uphupha umamlambo, uphupha into kanjani, izitha. Secondly, into engifuna ukuthi ngiyicacise la, uma ngabe uphupha ubanga lezi zinja zilwa noma uhujwa, kukhona ubona uyabona kwesinye isikhathi baze bekubangela abantu noma izinja ziyakuhlephula kube sengathi uhlephu kophisisi, kusuke ukubangwa kwedala leso ukuthi ziyasondela zafisa ukufisa, kodwa manje nazo singcolile zidinga ukuthi zihlanzwe. So ukukhuluma kwesidalwa kwesinye isikhathi kuya kube yinto ejule kakhulu, edinga ukuthi wena usukume uthathe induku zakho uyohlanyela. Uthi hake uma ngithi-ke ukhulu uthatha induku zakho uyohlanyela, ngiyazi i-generation yamanje abanye abantu abayizwa leyo nto basuke bengaqondisisi. So yithi sukuma uhambe uyohlola, uyobheka, uyobhula kumuntu, kwabantu abasuke benamanga, kuthiwa kuqala abantu abanamanga, bathandaza izangoma nobani bani, abantu abakwazi ukubhula bebona into esuke ngale mfihlakalweni. Ngiyakuthanda ukuthi ngiyacela ukuthi ngathi ungakhuthala ukuthi wenze njalo, usukume nje immediately, ungazi lokhu upholisa amaseko. Uma umuntu honestly no truthful, uyofika naleyo mali esuke uyibona ukuthi hayi Nkosi yami ngiyacabanga ukuthi bengafeki le mali engaka, umuntu usukume ufike. Uma ngabe ufika uxoxisana naye umtshela ukuthi umuntu angakulungisela 1 no 2 no 3, lavuma idlozi lakho, savuma isidala, hlala phansi umuntu akulungisele. Uyeke futhi nokuhamba ucocoma, uhamba abantu abayinqwaba, uhamba uqhubelana abantu inqwaba, bonke labantu bofika beshayisane. Kodwa ke angikho lapho,
bengicela ukuthi ngibonge lapho ngenza kwethu. Ningakhohlwa just to subscribe and like the video. If uthandile lolu lwazi engidlulisana nayo la kuwena. Another thing into engithanda ukuthi niyenze, please share the video. Share to any social media, nomuntu, nomngane wakho, noma no family member or yethembayo, anyone osuke omdingi. Enye into enginomyalezo engithanda ukudlulisa la. Uma ngabe uye kumelaphi noma futhi mina nje sengizosho nje mina, don't mind ukuthi ungayisharisha olwami ulwazi noma uye any video noma kuthiwa uthanda ukuthi usebenzwa la ekhaya noma usetshenzwa omunye umuntu. Angimsaba umthakathi noma ngathi efika uzozwa amanzi ngobhoko. Okusalayo uphuma ngimtshelile lokho ngibe ngumtshele esikhona. But wena share the video nabantu abasuke ubathemba na ubona uyabona ke la udinga ukuthi bawe bayalwazi labantu ulwazi lawo bayaphila. Ngiyabonga ingane zakwethu. Share the video, comment on the comment section usho nje ukuthi cha Nkosi yami la nala ngicela ngibonisa amakhosi la nala isona siphi isihloko ngithanda ukuthi ukhulume nalokho. Amen. Makhosi amakhulu. Ndawo